Nale moto nganitshontshiwe nje phela le number plate. Nako sengigijimisa uhambe nalo. Usho ukuthi ubheka ngeke uzungibuleka ikari yakho wena. Angithembi le moto. Awusakhumbuli nithatha yasondela amalanga ukubuya kwaThemba etshele. Uyamazi unesikhwele ngani? Yazi angangibulala. Themba. Khona umuntu edumayo. Indoda uyilelela lo muntu. Ali Brixton yashiza mfowethu we ashaya amabhulu mfowethu. Uyahlangana Lutshana ukuba abantu ngithi umthethweni nokuthi ngihambe risikele phezulu. Bakhona bomthetho kungakhathazeki. Mina ngizokhuluma nabo, yezwa? Ngikunzi phela ngiyawazi umsebenzi. Kanti wenza ukuthi ngiyejela lapho sakintombi. Lo mfana ngimfuna phakathi. Hey, akifuni nawe ingazi wakhe na.